Sengiqalile. Boys, lento yenu nilwa nodwa ngefoni. Njalo niyaxabana nibanga ubungani. Namhlanje ngifuna nihloniphane niyazi. Ngifuna wazi ukuthi uba umdala lento yenu yokulumana nihambe nilo emgaqweni buka abantu errong. Ngithanda niyazi. Ya. Namhlanje sizoyilungisa le ngxabano yenu. Ayiphele madoda kusukela namhlanje. Nina nama backyard fighters nama members. Mase nizoloku nilo emgaqweni nibanga into engekho ngefundo. Ngithatha ama gloves unyolwa ngingekho. Ibuka igazi. Yabo igazi. Na labo igazi. Suna negazi. Lento ukuthi ngihambe nilwa ngingekho. Oza na ndoda ngifunde intini. Manilo afanele nize la. Ngifaka ama gloves. Ngilo ngokusemthethweni senyalimazana. Ngibuyele emsebenzini ngikhathele. Yeah. Sendelani nimela. Na champ le, now we champ akhumbula nawe akwawini. Now we champ madoda niphathisene kwama champ sezwana. Shake hands. Upra wakho lo angithi. Fight. Nice one, good. Nice one, good. Whoa. Back to the right. Ngizothola amandla ngozana. Abetsukani lana. Wash. Right. No clinch. Hey. Don't clinch. Mzala. Sondela ngani? Ungambamba. I cut. Nice one. Uppercut. Roll, uppercut. Nice one. Roll, uppercut. Nice one. Roll. Well done. Come, Masishi. Ebo. I can't. Nice shanapa. Uppercut. Whoa. Well done. Cut. Pause.